Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usale enkundleni oyedwa odubuleke kabi ngesikhathi abalisa abangadalulanga bebamba inkunzi imoto yemali namhlanje eThekwini eGreyville. Nginibingelele ngiphinde nginamongele kuphinda kuphi la nibula khona le video. Mangoqala usijoyina leli khasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakandwane Mothanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Usale enkundleni umliso oyedwa odubuleke kabi ngesikhathi kutholana phezulu amaphoyisa akanye nezitswelabo ebezibamba imoto yemali. Abalisa abangadalulanga bebephanga imoto yemali namhlanje eThekwini eGreyville ku Cross Street akanye noGladys Mazibuko kube ukuthi badudulane ngenhlamvu kwabo ngaphansi nongaphezulu namaphoyisa bahubhane oyedwa wagcina isale enkundleni kube ukuthi abanye bakhonile ukuphunyuka bacela impunzini. Okhulumela bezimo eziphuthumayo uthe sethole wesilisa neminyaka engithethe ukudala enenxeba lokudutshulwa emlenzeni kwesokunxele kulandela isigameko sokujahana namaphoyisa. Kuchaza uKelvin Renen okhulumela abezimo eziphuthumayo ukuthi walomlisa nozakwabo babambe imoto yemali kule ndawo ngesikhathi bejahwa ngamaphoyisa. Abantu bashayela esikhulu ihlombe isenzo samaphoyisa. Bafethu mina ngizofisa ukwazi ukuphala kweni khona lapha kwi-comment section ngalolo daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.